bengifuna ungibuze ukuthi umkhuthizi ngimbonile ungenile esheni wenzeni. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ngasho ngathi umrelease ngesikhathi esirong uzonikeza Sundowns something. I like the way enza ngakhona uyakwazi ukudila no1v1. Bheka lela bhola assiste ngalo ku Rhinos. Ubonile ukuthi iSundowns bengasakunikeza inix kulawo mawinga. So uma uletha abadlali abafana no Munapolis Saleng bakunikeza something kula ma minutes abadlalile. Ngiyacabanga ukuthi iSundowns ithole something ezobanceda abadlaleli abafana nabo Munapolis Saleng ukuthi unama option chain. Now you can play ngomdlalo ozokwazi. If uzocala mhlambe ngabadlali abafana no Munapolis Saleng uqale ngo Matthews ngapha. Bonke abadlali bakho bane speed bakwazi create ama chances ba assist. Ngiyacabanga ukuthi kuzokunceda njengoba ubona uMatthews. The new Corolla Cross, filled with life.